Nkabi yami. Ila ikhona nemoto ndoda. Phela wena emakhaya phela ubaba ngubane donemu. Thina yaza zimbongo nisebenzisa ikoshikari ngibona. Hayi bese kuba sihamba nekoshikari. Hayi khuleka ngoba wena ngilandele awona wena ngwanginayo la. Imonto into uzogibela yonke lezi ayibona lezi zonke lezi. Zazi lento le. Yazi lento le. Ngathi into yazi lento le. Fundisa. Mani? Ngophansi manje kwasesenza isiphelele ngilindele. Yebo. Pho ubongane ke makunje. Ubani-ke lo masaka lo hamba naye? Angikubuzanga. Umsebenzi ke uma kunjena uzinto ubongane bengekho uhamba kanjani ngosuku kuwebedwa khona? Hayi baba. Ukhona kanjani ukwenza zonke lezi moto uwedwa ukuthi engibambise. Kodwa vele uyambona nje ugqoke nempahla zokusebenza kodwa anguthandi umsebenzi ukuthi uyalimala umsebenzi makunje ngoba phela akukho mnandi nakimi ukuthi ngikhiphe imali ephaketheni ngininike ningakhohlwa ukuthi nafiya kanjani la. Akuzona impahla zomsebenzi lezi baba. Yini ke? Oh. Leli blue lengathi ngelomkhulu ngeblamani inkobe iblamani. Yini mfana usomahlaka yena uthanda ukuhlekisa kakhulu unamahlaka kakhulu. Thabang ake nibuyele emsebenzini. Anibuye emsebenzini? Yebo. Sengifikile njengamanje niyenza. Ya sengifikile. Iboss nani? Uzosebenza. Oh, ngiyazi. Umsebenzi omkhulu ngawo lo yemoto. Oh, yini umsebenza kanjani? Ngicabanga manje. Uthephe mina ukuthi ngenze njani. Usebenza kanjani? Manje thabani, Angithi mase umuntu uyabona isigqoko sathi ufuna phansi wena.